Ezintsha zokwamaphumulo zithi bezizoshaya kulenyanga phakathi kukaBabes wodumo noMampintsha sekubhidlike zonke lezi zinhlelo njengoba engasekho emhlabeni noMampintsha. Nginibingelele ngiphinde futhi ngamukele kule channel ehamba phambili inkezo. Mina ke ngomfeze ngintuthuka kakhulu bathi ilasibona amagumethi mhlawumbe masomusha la ekhaya ngizophinda ngicela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokungilandela ku Facebook @radioinkezi. Ezintsha zokwamaphumulo zithi bezizoshaya kulenyanga phakathi kukaBabes wodumo noMampintsha sekubhidlike zonke lezi zinhlelo njengoba engasekho emhlabeni noMampintsha. Izindaba ke zomshado omhlophe obuzoba phakathi kwalabo abaculi ziveze ngudadewabo kaMampintsha uPinky Gumede uthe ngabe kuyimanje bamatasa abahlela umshado bekumele ube khona njengoba kuJanuary. Yona ke umshado bukhola ukuthi bebazoba ingxenye yawo lona ngoba bazise kunesikhathi ngawo wesintu ke wango-2010 ababanganalo ulwazi olwanele ngawo. Umama wazisa kusanesikhathi izitsuku ezimbili ukuthi uMandla uMampintsha uyashadela nakhona ke wathethe efuna ukwazi ukuthi kungani efihlele yento enkulu kangaka endodana yakhe. Emva ke kokuveza ukuthi akayithandanga lento eyenzeka kwajika kwathiwa ke empeleni kwenzela ukushutha esinye isiqephu seShowmax njengoba ke bebenehlelo ngempilo yabo khona bagcina bazisa ukuthi khona umshado ngempela noma kuqoshwa uhlelo kusho lentokazi uPinky uthe yize ke kugcine kuvela sengathi kwenzela uhlelo kodwa kwaba umshado wangempela. Kuona ke uthe bavalela ngaphandle njengoba okuningi obekwenzeka kuona bebangabanga ingxenye yakhe. Uveza ukuthi ke ngisho uMampintsha bengasamtholi ocingweni lwakhe ngosuku lwawo umshado seluphendula ngabasekhweni lakhe. Uthe wayengasekho umuntu obemxhumana naye bachazele konke nje ubekwenzeka ngaleso sikhathi. Usho ke nokubikela ngomshado ukuthi uzoba khona. Uthe ke abatshelwanga uMampintsha kodwa bazisa ngabasekhweni lakhe. Kulokhu ke uthe bezokwenza bakhola ukuthi bazobe ingxenye yawo ukuthi ke bazise nguyena uMampintsha ngqa futhi bachazela ukuthi kumele babe ingxenye yezinhlelo zawo. UNondumisa Simelana okhulumela uBabes wodumo akatholakala ngokuphawula ngalezi zidaba. Ucingo lakhe belukhala lungabanja nomlayezo athunyele wona kabangasawuphendula kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kushicelela bafethu izona esinilethela zona ezithinta lezi zithandana ezimbili ezingasekho emhlabeni okanye okukhona oyedwa ongasekho emhlabeni okuyena uMampintsha kanjalo futhi nentokazi ebekade ezoshada nayo bophisfindo lika sofa silahlane lomshado omhlophe uBabes wodumo. Wena ke mhlawumbe kuthi nokwakho ukuphala ngalolu daba ake siphinde futhi senze njalo hlanga lapha na comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba. Ngaloko ke ake siphinde futhi hlanga kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ungakhohlwa ke ukungilandela ku Facebook @radioinkezo. Nesiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithandana.